It's my Iza. It's my Iza. Story. Hayi zinjaba mfethu izinja sabangena si. Wena. Yini lena wena? Yini lama group yakho siwakuthengeleni? Mafiso le ayiphume kwama group lena. Khuluma nami nje. Ulungisa inkulumo yakho ungavele nje. Uyabhadeka nje cha. Khuluma kahle mawuzokhuluma nami ngoba njengamanje ukhuluma nami nje ukhuluma ne-ambassador entsha sha. Sha. Kanjani siphala uzohamba house ukuthengisa ama perfume issue yahlanya mara kamampela siphala uyasangana. Musuphapha. Mafiso angihambi ngena izindlu zabantu usho ukuthi ubuso bami ibone bahambayo ungena la emamoli isayitulo isamarangi Nana manje uzobala ubuso. kanjalo nje bese ukuthi ubuso baphu lapho nje imina Ngeke yabona manje futhi perfume engishayo ke ile. La ngiyakhona ngihamba naye la ngisayishiya impethu. Of course. Yeah. Manje vula mfethu sizokuthi ngifuna uze nami success. Ima. Bengizoyivula. Kumele ngishaye ivideo. Ngazi client bethe kumele ngishaye i-promo video kanjalo so. Okay. Yeah. Kumele. Official letho. Official. Bamfuna. Awu mfethu promo wakhuleka watwazi. Like mara sengivule. Atwazakala thina yami. Alright, uzongitshela ke ukuthi Right. Yabonakala. yonke into clear. Dankie. Uzongitshela ke Morich. Buka kuzobe into kanje. Okay. Igama ngo-Ishmael wakwaNongwe. Ningazi njengomculi wegospel, ningazi njengo-Ishmael kodwa namhlanje angizile njengo-Ishmael. Sikhuluma nje wengenza ukuthi ngifuna ukunibuza umbuzo la ukuthi niyazi success impumelelo. Right, msakazi uthanda kakhulu sekubekela sawubona meka abasanda kuvula. Inkosi empela Ishmael Longwe insizwa le eza noShuni, shunqisa phansi. Kuyacaca ukuthi sami sengenile njengamanje. Yabona mfana Ishmael, ngiyakugcoba ngogcobo. Ishu. Ya, well. Yini lengize emsakazweni? Sendlala ingoma zalo mfana manje angisho ukuthi niyibhene ingoma zakhe. Brackets. Akha kina sipe khona leso se. Na hakusebenza ku radio. Usho ukuthi usasebenza lapha. Yini lo show? Kanti usebenzela bani wena? Utshela abantu usasebenza lapha.